I-Rhapsody of Reality. I-Daily Devotional. NgeSonto zingama-28 September 2025. Kukhuluma ukulunga. Kepha ukulunga okungokukholwa kukhuluma kanje. KwabaseRoma 10, 6. Ukulunga kunezwi, liyakhuluma. IBhayibheli lithi ukulunga okungokukholwa akuncengi, akukhonondi, noma kwesabe, imemezela amaqiniso kaNkulunkulu. Kuyakhuluma. Ulimi lokunqoba, isibindi nokubusa. Njengoba usuzelwe kabusha, wazalwa ulungile, wazalwa unempilo kanye nemvelo kaNkulunkulu. Ukulunga kwakhe kwafakwa emoyeni wakho, esikhundleni semvelo yesono. Lokho kulunga kuyimvelo nesikhundla, kodwa nakho. Inika amandla inkulumo yakho. Kukwenza ukhulume njengoNkulunkulu. Ngakho, uma uthi, Ngingukulunga kukaNkulunkulu kuKristu, kungaphezulu kakhulu kokuvuma okuqinisekileyo. Kungubufakazi beqiniso. Usho lokho uNkulunkulu akushilo. IBhayibheli lithi ushilo ukuze sisho ngesibindi kumaHeberu 13, 5, 6. Wathi kweyesi-2 Korinti 5, 21, Ngokuba yena ongazanga isono wamenza isono ngenxa yethu, ukuze sibe ngukulunga kukaNkulunkulu kuye. Ukukhuluma izinto ezifanayo noNkulunkulu yindlela esenza kusebenze futhi. Khulula impilo nezibusiso zokulunga. Awukwazi ukuhamba efeni lakho ungalisho. Awukwazi ukubusa empilweni ngaphandle kokuthi ukhulume njengobukhosi lokho oyikho. INkosi uJesu yathi uyakuba nakho konke okushoyo, Marku 11:23. Wathi futhi ngamazwi akho uyakulungisiswa Mathewu 12:37. Ngakho-ke, kufanele ukhulume futhi ukhulume kahle. Ukulunga kokukholwa akusho ukuthi ngiyethemba ngelinye ilanga ngiyophulukiswa noma ngiyosizwa. Cha. Kunalokho, lithi, nginayo futhi ngihamba nempilo yaphezulu, futhi ngisizwa ngokumangalisayo yiNkosi. Ukulunga kokukholwa kubiza izinto ezingekho njengokungathi zikhona, likhuluma iqiniso, futhi izwi likaNkulunkulu liyiqiniso. Uma ukhuluma izwi likaNkulunkulu ngokukholwa, uqondanisa impilo yakho nentando yezulu. Uthula ukungabaza nokudideka. Uvula izingelosi. Uhlela inkambo yempumelelo yaphezulu. Ngakho, khuluma ngesibindi. Memezela impilo yakho, ukuthula, ukuchuma nokunqoba. Veza ukulunga kwakho ngamazwi akho. Ukuvuma. Ngingukulunga kukaNkulunkulu kuKristu Jesu. Ngikhuluma amazwi okuphila, amandla kanye nokukholwa. Amazwi ami agcwele ukholo, ithemba nothando, futhi amisa intando kaNkulunkulu empilweni yami, ezimpilweni zabanye, kanye nendawo engizungezile. Ngihamba emuseni kaNkulunkulu nasekunqobeni namuhla, egameni likaJesu. Amen. Sicela uthando futhi wabelane namuhla ngeRhapsody yamaqiniso nothile. INkosi ikubusise.